John, John. oh imali nangibiza imali. Ngizoku. Baba, wayishona manje ibhodlela manje. Mina. Mama yini wathi ngihlangane kenzakani? Mina baba kusithola divorce. Sengikhathele. Divorce, i-divorce ngoba kenzakale. Buzihlo, uyekhesola baba next door. Ubuthembiso. Ngiyavuma vele yini kunenkinga. Baba nawe. Ya, ayizinyoko kisikusho imali yasesontweni sigeleke qunyoko. Nasontweni mama. Awungithatha xa ukuthi umkhulu wakho simncabanga. Umkhulu ngicabe ngemali yasesontweni. Yikho ngakulobolanga soze uyithona inkomo zami nisi. Athi ngikhamsa. Ungashaqela iqolo beke isibhamu phansi ngacela. Ufuna kusibona sigeke. Untuburana bathuna mina sengiyena. Nowabulali baba, nizoyethele baba. Baba nomtubulu uyihlo manje. Nyeka ngidubule, nyeke. Mama. Baba sayizali kunela amaphoyisa. Sanibonani, igama lami uMbalenhle Beyonce Palisa endleleni ekhumalo Dlamini. Ngina 33 years old and ngiphuma la eNquthu eKZN and mina ngiyaddicted to ukudla imbali. uMbali uthi lento yamucala asesemncane asafunda isikolo. Lento leyo yokudla amaflower yangiqala e-primary school because abantwana basesikoleni babathanda ukungigwaka ukuthi ngithanda amaflower. Bagcina sebangihlohla ngayo umntwana bangifosa ukuthi ngiwadle. uMbalenhle wadiagnoswa ngesifo esingajwayelekile esibizwa imbali enhlendokuthusi system fracture bengalicious 19. So njengoba umuntu endlini zabo banamafrita agcela izinkwa agcela amasoja agcela amaqanda mina eyami ugcela amaflower because mina umuntu othanda nature so like mangifuna ukudla something nyana ngivele ngifuna ifridge yami bese ngithathe snack. uMbalenhle Palisa Beyonce uthi yena kuyonke into ayidlayo kumele afake izimbali ngoba uzimupha amavitamini so akakwazi ukuhlala angadli izimbali. Abantu bahlezi bangibuza ukuthi ngiyakudla okunye ukudla besides amaflower and nginokuya la eShoprite ngihambe ngothenga like ama-Doritos ama-snacks isinko khona ukuthi ngizokwazi ukubambisa nyana. uMbalenhle uspenda more than 500,000 ngonyaka kumagrosa kodwa lowo magrosa akawadli ngoba akawadingi njengoba adla kakhulu amaflower so uchitha imali. uMbalenhle kwaboshwa kayi6 futhi kwaya enkantolo ngenxa yokubulala ama-boyfriends akhe ayi6 kodwa washesha waphuma ngoba igama lakhe uMbali. The reason ukuthi ngiyejele was because mina ngibulala ama-boyfriends amayi6 because bonke bebangabuse and like mina because igama lami uMbali like mina nginama-anger issues and like mina ngisheshe ngikwade because angikwazi ukuhandlisha i-break up so ngagcina sengibabulala. uMbali usebenza as uthisha eNqatha Finishing Primary School ngoba une-degree ye-teachism. So ningitshela ukuthi akekho noyi-one wazi i-answer to the question ngifuna ukubuza yona. Anazi ukuthi isekele ime kanjani. Anazi ukuthi isekele ime kanjani na. Khathele yini nonke zoza no ukuthi yini isekele. Quiet down. Good afternoon, my name. When I don't want to win a massive when a shepherd started emqolo. Yo. Angivela masinga nje wena hamba uthula bakho la leli khona. So washiya. Hamba uthula bakho lo wakushiya wathi ngibizwa kwama captain bezangabuyi. Makake washofaka bakho wayimthuka. Mhlabe kaphi ke wena zaha. La afa ngathi ngophe khanda. Yo. Wena vele dala nginkinga nawe wena. Kudala nginkinga nawe. Angakusho wabangabuthanga wena kini. Oh my God, this is how dare. Wena mina ungangiqali ke wena. Ungangicala ungafunda ukuthi ngikhulume ukuthi indoda yakho ithanda abafazi. Mangani. Sina kange wena tutu. Awungangiphatheli. Mengani. Sephelile ishoma yerep nomqolo uthi emotional. Sephelile ishoma yerep. Mangiyeni. Mangani. Awuthuli, ufuna ukuphoqa nawe. Ngicela ukusineka iziclass. Yes, ma'am. Thank you. Good afternoon and morning today. All protocols are definitely observed. Igama lami uBhekizenzo Hadebe ngineminyaka 28 years old ngiphuma la eThokoza Park eSoweto ngisebenza as electrician ya ku-Eskom yimi umuntu lo wahamba ngicimela igezi ngesikhathi selokishini ngifuna umuntu ozokwazi ukungi-understanda ohlakaniphile okwazi uku-adapta angifuni umuntu ogcina isikole grade 11 ngifuna umuntu ofundile o-educated ohlakaniphile one-degree o-qualified oqedile isikole ngifuna umuntu okwazi ukuzophilisana nabantu. Igama lami Angelina Khuthwane, ngina 29 years old, ngihlala la eClickspate and ngisebenza as-chartered accountant eCheckers. Ngithanda abantu, ngithanda ukuhleka, nami ngifuna umuntu othanda abantu yabo. Angifuni umuntu oshayi, ongathanda ukuba phambi kwabantu, ngifuna umuntu osaba uNkulunkulu futhi ngoba mina ngiyasonta. So ngifuna umuntu osaba uNkulunkulu, ongeke asabe manje ngicela ukuthi sihambe esontweni soba yi-2 as a couple. So yeah, ngifuna umuntu otholi,
abe skinny kodwa abe mude. Ngifuna umuntu othanda abantwana ngoba mina ngabantwana abayi4 namadoda ahlukahlukene, so kumele abathanda abantwana bami. Igama lami uGatsheni Zandile Maseko. I am 24 years old and my profession is I am a marriage investigator. I am fun to be around ngisakazi impilo, especially at this age. I mean, I don't mind ukuthola nomuntu ongasebenzi as long as uzokwazi ukumprovidela, akwazi ukungisa into engiyidingayo as girlfriend yakhe. I don't want umuntu ocontrolling oza ngisiphatha ukuthi ngiphekele, ngimcleanele, ngimwashele, ngimenzele yonke into while ngiyahlala nje deha angayizimethi. Ngifuna i-relationship la mina naye sizo communicate yabo. Ngifuna umuntu uzokwazi ukungi-understand, o-trustworthy, futhi o-loyal. Igama Evelyn Christopher Jaqeni Mnisi. I am 33 years old and I am a trained professional teacher. Ngisebenza la eKhayelitsha Secondary School. I am a very conservative person. I am a very conserved person. Angithanda ukuba phambi kwabantu, umuntu oshayi kodwa bona abadinga bathanda. Ngifuna umuntu uzokwazi ukungi-understand, owazi ukuthi ngithanda izinto enjani, ongeka-ngijudge. Ngifuna umuntu osebenzayo ona between 70,000 to 100,000 per month because mina izinto ezi-expensive ngiyazithanda. Ustongs Mangalisi umuhle, uyathandwa, unomzimba omuhle. Ungayekela abantu bakutshela ukuthi umubi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yeah. Esho nami Simangaliso, izini muhle. Ngimuhle. uNkulunkulu uyangithanda. uNkulunkulu angithanda. We've come a long way Sithandwa. Ungayekela abantu bakubhilize phansi. Ungayekela abantu bakubhilize phansi bangenza ukuthi ufeel less than you are. Important. Ngiyabonga kakhulu. Yeah. Okay, isession lakho seyiphelile, uzobhadala ngecard noma ngecash? Ngizobhadala ngekhadi. Okay, thank you mshini wami. Yeah, nali. Okay, cala ukuthi uswipe la. Yadecline. Maybe imali egrant ayingenanga. Yikho ngithatha kushile. Askisi. Yikho ungena kokuxoshile. Yikho umndeni wakho uxoshile. Useless. Ayikho into okwazi kuyenza. Umuntu akushile ngoba uyamsuffocate embhedeni. Tititi somuntu awunamali. Ngiyasaba ukuthi ubhokwe isofa lami. Into okwazi kuyenza maka wena ye. Cela ungijwayeli kabi. Ngikujwayela kabi vele, uzongenzani? Uzongwela? Ngoba uzokubhadala imali. Ngisayifunela manakho. Qinini ngejimi. Ugcineni ngejimi. Ngidinela street. Manga, awukazi la ijimi phela yakho yikho ungaka uphinde uwonke wena. Uhlezi ungaka. Anyeke ungene naseboxini lethu kunalapho. Khala ufuna ukhale vele. Uzokumela umbulali. Ayikho into engenza yona wena. Ayikho. Saphuma futhi la ofisini lami Jandini. Yini yona le? Silwane. Hamba nifisana nokudla into yaziyo. Ya ngifuna ukuzwa ukuthi thini ngimvira khona manje. Unamanga nomkhulu unamanga. Asemina. Azange ngimlalo adwa semina. Azange isithinta utwamu. Uzibulalile vele antu. Wathi namhlanje lela thuneni nje. Ngiyadukama manga kokwamela kakhulu iqiniso. Mina ngifutshela manga. Mina gogo lo misi mina. Yo, athi mbeka phansi tshela wami ngimbulale. Ngathi ngimbulale la ngeke. Ngeke bakadubula sonke la ekhaya. Yinto ayaziyo vele makadubula sonke la endlini. Kuba lokho zamaphoyisa okukhipha abantu. Uyanyanyisa vele mntana ngamtshela ukuthi asikhiphe lesizathu esithini. Uyanyanyisa nje wena. Ayikho indaba yakho kanjani. Kulungile phela. Uyahamba azala labantwana la kodwa uyivebe lona. Yizebe bese mahosha. Ngiyeka ngidubule. Vele talanga ngifuni vele lo. Talanga ngifuni vele noma ngangilala. Mangibulale vele. Ngibulala abantwana wena. Ayike mabhushi noma yini. Manengabi. Lo mndeni udingisile. Angazokuhlanyela mina. Udingisile lo mndeni.
Igama lami uTholokuhle Diove izindlebe ngina 25 years old and ngiphuma la eZondi extension 9. Mina abantu abaningi bathanda ukungibiza ukuthi ngi-extreme cheapskate. Yes, mina ngumuntu o-cheap, mara mina ngumuntu o-cheap for a reason. Angisuye umuntu ahamba with izinto njengani. Mina ngisuye umuntu odla 2 slice yesinkwa. La kwami mina nomuntu wami nabantwana bami sidla 1 slice yesinkwa and nakhona imama sidla 1 slice yesinkwa asigcobisi isinkwa. Umuntu nomuntu kumele adle ukudla okuzosinela for the entire year. uTholokuhle ureuse amanzi wakhe wogeza uma afuna ukwenza into edinga amanzi. Lamanzi lawa sizosho ukuthi siwachithi because lamanzi lawa sigeza ngawo, sipheka ngawo, futhi siklina ngawo. So nje sizosho ukuthi masiqeda ukugeza lamanzi lawa siwachithi nange-mistake futhi. Mina ngifila ngathi into eyoyisa kakhulu these days emhlabeni amanzi, so mina I'm trying to do the best I can ukwasave amanzi wami khona ukuthi ngabhizi ngibhadala kakhulu for amanzi. uTholokuhle uma umndeni wakho uqeda ugeza usebenzisa wona lawo manzi lawo ukwenza ukudla kwasebusuku. Lawo manzi wathela ejekeni waqeda hamba ayothela epanini abilise ipani khona ukuthi ayokwazi ukwenza imili idina yasebusuku for abantwana bakhe nomnyeni wakhe. Ngifuna lamanzi lawo ogeza uma ngasebenzisa ekudleni kenza ukuthi ukudla kube ne-more juice yabo, kenza ukuthi ukudla kudleke kudigesteke kahle, so ngisebenzisa lamanzi lawo ogeza ukupheka. uTholokuhle mayeqeda ukusebenzisa lamanzi lawo uyawabuyisela ejekeni maqeda hamba wathela futhi ebhavini bazophinda futhi ukwasebenzisa lamanzi mabegeza. Waza Thina la kwamasebenzisa ama-toilet paper into esisebenzisa sisebenzisa amaphepha because amaphepha ngifila like ungathola noma ungavele uhlangane nephepha uvele udobhe, so nje thina sisebenzisa amaphepha endlu ngoba ama-toilet paper futhi ayadura, so singasho ukuthi masihlangane nephepha nje noma kuphi la ngaphandle siyathatha ngoba soyisebenzisa i-toilet paper yethu. Igama lami u-Alice Nombuzo Sibelethe ngokaDlamini ngiphuma la eZondi extension 4 and mina ngelabantu laba ababiza ama-hoarders because mina angisuye umuntu othanda ukulahla izinto. Ngumuntu ongathanda ukulahla izinto, so abantu abaningi bangibiza i-hoarder. Kuyizo kufana nami if umuntu othanda ukubambelela izinto othanda ukuzigcina for memories, kuyizo kufana nami kuyizo kuba i-hoarder. Mangibona indlami vele ngiphathe yenye inhlungu nje engayazi nokuthi iphumaphi. Angithandi indlami kanje, kodwa kukho kulula ukulahla zonke lezi zinto lezi ngoba zonke lezi zinto lezi zina memories, zideep enhlizweni yami, akukho lula ukuzilahla lezi zinto lezi. Ezumakhelwana kaAlice uAlice inokungumngcola nje ngaba ndothi uphumaphi ngoba nginokubona nje ukuthi ugeza ngamanzi wakudala angcolile lamanzi lawa ageza ngawo awango 2010 so angakuthi uphila kanjani. kudala thina siqalile ukuba wazi nomngane wethu kudala like since 2010 ilento le ikanje, so like 14 years lento le ikanje, manje siyazama ukumsiza bahle silahlela ngimshanyelo asithela ngalamanzi akhe lawa angcolile. Lamanzi lawa vele wakudala wangabo 2011 vele asithela ngawo asashayana ngamagundo ngoba ucela amagundo nevele kunendlela, so uzame nokumsiza akafuna ukusimamela akafuni umuntu amsize, so umsibona kahle ukuthi ingcono sibize i-hoarders khona ukuthi bazokwazi ukuthola indlela yokuthi badile naye ngale situation akuye khona manje. Ngale ukuhlala kule ndlu leyo ngo-2005 kodwa manje ukuhamba isikhathi ngegcine ungangabi le ndlu lesiyaziyo. Akukho in my nature ukulahla into, noma ngiceda ngithish noma ngiceda ukhama okaka angilahli, angiboni ngathi into that's in my nature, mina angilahli lokho nje akusinto engingistressayo. Noma ngithiwa ngiceda ukudla igwinya angikwazi ukulahla lelo plastic legwinya, noma ngiceda ukudla anything ukulahla nje ayisinto engithanda kuyenza. Igama lami uConservations Nokuthula Mbulaleni, ngina 33 years old and mina ngiphuma la ePimville endaweni yamaGinza la eSouth Africa eGauteng. So abantu abaningi bathanda ukungibiza i-extreme cheapskate because mina ngumuntu oconserva environment yakhe, angisumuntu ohamba awesta ugesi, izitsha ngayisave, yonke into yamele ukuthi nje ngikwazi ukuziconserve nokuzipreserve kahle. uConservations uthi yena kwakhe sebajwayele ukuhlangahlanganisa ukudla okungahlangani ngoba yena uyatswafa ukwenza isishebo for abantwana bakhe, futhi uyathanda ukubisela ukudla la okuphuma khona uma abakuqedanga ukudla ukuseva lokhu kudla lokho.
lawa amanzi wethu okuchama la kwami sisimisa ibhodlela masifuna ukuchama because the more siplasha the more ama-expenses wethu wamanzi akhuphuka so ukuseva imali sichamela ebhodleleni bese lo ngichamela zama sawuthela engadini khona ukuthi ingadi yethu izophela fast because i-internet injele ukuthi the more uchamela engadini the more ingadi ikhula fast ngoba ithola i-acid. uConservatious yena kwakhe abagezi ubuzo nomzimba kodwa bona basebenzisa itissue neColgate khona ukuthi bazokwazi ukuqhubisa ubuso babo ngoba babona ngathi leyo indlela efasta yokugeza. Sisebenzisa iColgate kakhulu because sifela ngathi iColgate inaleyo effect leyo yabona ukuthi masebenzisa insipho kumele uzogcobise isikini sakho siba dry kodwa masebenzisa iColgate uzovela ugcobise iColgate nakade ube sharp and futhi i-cheap ngoba insipho sezadura these days so save imali. uConservatious Mbulaleni akasebenzisi amanzi uma egeza izitsha unezizathu zakhe zalokho. Reason why thina sigeza singasebenzisa amanzi masigeza izitsha okokuqala because asifuna ukuphamisa ama-expenses wethu amanzi okwesithuna asifuna ukuphamisa ama-expenses wethu okuthenga insipho yokugeza izitsha because nazo lezi zadura ama-sunlight afika ubo-200 so nje asifuni nje ukuwasta imali. uConservatious nokuthula Mbulaleni yena usula izitsha nokuqala nokuthela ngesispray sase-toilet bese asula ngetissue yena ukhola ukuthi lokhu kubulala amagciwane kubalale nama-germs ukwenza kuzo zonke ama-occasions uma egeza izitsha futhi ufundisa nabantwana bakhe ukuthi benze lokho. Umngane wami uMbali wangitshela ukuthi right if impahla sisifaka efridgini because if sisifaka efridgini ukubanda kwefridge kubulala ama-bacteria which is the same thing i-dishwasher eyenzayo to izitsha mara like iyenza in a faster way. Le nto le ngayidala ngo-2014 and for the past 10 years beyisebenzela kamnandi so like ngibona kahle ukuthi abantu abaningi kumele bayisebenzise le nto lena ngoba futhi iyangisiza ngokuseva amanzi ngoba amanzi vele ayadura yabo. wena baqondile ngihambe ngiyephi ngiphuma la ngimntwana kule ndlu ngihambe mina ngiyephi hamba before sibulala buko mnandi mosingizela amasofa yifu buko mnandi angindawo mina nje angindawo anginandaba noma hamba uhlala noTyler emthamthanda hamba uhlala noTyler miyazi ngicela imali ngifuna ukunyiba manje mina ngenzeni hambe kuTyler hambe kuTyler uTyler ungiphephi ungenaphi uTyler ungena khona hayi imali okuthenga amathikiti ngiyanqosha wena uthengisa amasofa la yithi khona uhambe uyowathenga hayi nakho nangicala ngemalini wena mina sikushane wena Shaya ngakhona abantwana benze amabhedroom basovela anyindawo mina ngala ukhibela banumesi akunala ngakhona mina kuzongiyela uyangithuka wena startime awusub next by 5 on 1 zosenzani wozala hey dula lena uzongcwaba lo Tyler wakho samini guys before basibona. Igama lami uNdivuka Mahwere ngina 27 years old and mina ngikhulele la ewangibushisa Magwarela eThembisa Venda. Ibhalele ekhumbule ekhaya ngoba ngifuna usizo ukuthola ubabami lo owangishiya umama sakhulelwe igama lakhe uTimothy Mshawe Singa Mashavela. Ngiyamfuna because ngifuna ukuthi angizele umsebenzi futhi angisikele inkomo ngoba impilo yami ayingihambile kahle. Ngiyasebenza kodwa imali ayingeni ngibe kumakhathi ngenza i-16 sithi ngiyakoqalile futhi angilali ebusuku ngikho ngimnyama la emehlweni ngiyalamba imali yokuthenga isinto ayikho like kuningi kwenzakala empilweni yami and ngisho mina ngiphuma enyangeni inyanga indlela ukuthi the only way izinto ezingastopa izimhlana namabhizi wakithi so ngidinga umndeni abami nobami ukuthi bangisize ukuthi ngizokwazi ukubusela impilo yami kahle. Ulamamba kayisidala abantwana abayi-11 bonke namadada ahlukahlukene so mina manje ngimbuza ukuthi ukuphi bami bekangithuka angibiza amagama athi mina ngiyiveza ndlebe bongamelanga ngizale ngiyimistake and then into leyo iphathisa ubuhlungu because like mina like nje ngisifunela babami kuphela angibuza okuningi bengisifunela ukwazi ukuthi babami ukuphi iyo kuphela into ebengiyifuna so manje ngithiwa ngala magama bangizisa ubuhlungu obukhulu kabi. Ngithathe inkulu kabi le sengiyithathayo just nje ukumbona because ngihamba nomntwana kuna 4 months so nje ngiyabanda kule weather le so I'm hoping ukuthi ngizongena ngimthole.
uNdivo Mahwehwe sakaneminyaka eyi-27 engambonanga ubaba wakhe uTimothy Mshayi wesinqa Mashavela. uNdivo uyofuna ubaba wakhe uyise futhi ukhombisa uthando olukhulu lokuthi angaze athathe umntana omncane ingane esanda kuzala kubande kanje aye nayo eLimpopo. Asethemba ukuthi bazotholana yena noyise. Nomhlolo wenzani? Ya ayina. Seyakwazi ukuvula libhuti. Kodwa ukuvula incwadi isikole akhoni. Mama akufundeki ngoNovember. Uyovula incwadi isikole. Ayithola isilima wena. Mina ngikhulisa isilima. Nakho mina ngabuya la izolo emsebenzini. Bathi Ngani nothula. Mntana kufelile. Kodwa ayisheka simntana kuphatha ama distinction. ngizoyithini mina lento leyo? Ngizoyithini? Wenzani? Yenziti. Wena. Uzomoshela ushukela. Mama. Yenziti. Ngemali kabani? Ngemali yami. Mina unyaka wonke bengikherisa wena. Le mali le bengikherisa yona ithatha hambe ngishukela. Hayi ngowami ushukela. Hayi ngowami ushukela. Awuyangihlaza. Mbekeni yakhala. Ufuna ngenze ngithulise. Umdala phela wena mangaka ayisukwazi ukudangala zabafanini. Mawuya sesizofuna amadoda ayenza lento leyo ayenzile wangithisa. Hayi mistake. Yazi mistake yami. Ukhipha into efana nawe. Ukuzala. Ngabazange ngihlangane noMashibane. Yazi mama impela memnandi kabi. Ngabazange ngihlabane noMashibane. Ngabe ngihlala ku big house. Ngashiya indoda enemali mina. Ukupoma babakho lo bangizalela into efana nawe. Phela isomdala wena. Uhlisa mina. Ujogo makhosana kodwa ulala ngabafana. Bekumithi manje. Upregnant. Ngoba wena ukhohlisa unyoko. Uthi hayi mama mina ngiya ku host nights. Ngisayofunda imaths. Akudumi next la. Yini 1+1? Beg uthulile. Akudumi next la ekhanda. Ufele wonke ama subjects mntanami. Ngiyadisona mina. Sukela namhlanje somntanami. Ngiyangizwa ukuthi ngithini. Wathi wangiphoqa mntana kaMashibane. Ay kumile kaya. Hey! Nikwazi unje. Dlala wena, udla ukudla kwami. Esefeni lami, umbathe ingubo yami. Ubukela iTV yami. Umithi. Ufekile. Gezile nje. Ngoba nje mina ngizinukela nje amakhwapha. Ayasho futhi. Awuvulanga namawindow. La abantu bengangena la bangabele baquleke. Mina kahle mina ngimaid la kwami. Ngithengela wena ukudla. Mamela I hope yazi lokudla lokho ngithengile. Anya ukuthinte. La kwami kudla izingane kuphela. Hayi bosita abadala bakwazi ukuvula imlebe. Awunajisana nesidima sokuthi Hayi, awusinqine. Khona ukuthi mama uzobuya emsebenzini ngiqine la endlini. bheka ingulube yasezona. Into ozoyenza uhambe uyocela umsebenzi lapha kaJohn. Emakoleni. Uzosebenza, uzohola. Bese 50% lomholo wakho uzoyipha mina. Unyako. Mama ngikwazi ukusebenza ngipregnant. Ayona mahloni. Ama results. Hayibo mntanami uphumile ephepheni ke awushele phela. Ngisabheka. Yo. Hayibo, kanti kuthatha isikhathi singakanani ukubheka inamba? Bheka. Hayi ngisho ukuthi ngisabheka ngiyala ngibani isicefe. Hayi ngidakaza awukhulumi nomuntu omdala nje kanjalo. Animeleni nje Ngizodwa ungangitshela nje ukuthi ufelile, ungangitshela ukuthi awuphuma ngephepheni. Ngeke ngibe nomntana nje ongena matric. Ngeke. Emprema wena kakhulu na mama. Ngifuna lapho ngitshela ukuthi ngiqinisa bangakwazi kulala. Hawu kodwa phumzile. Ungathi hayiphumzile mina ngilala kanjani khanya isibani? Ngilala kanjani angikwazi ukulala khanya isibani. Mina afunde kodwa. Why nabo ngala kitchen? Ifotho yakho vele, ifotho endlandli. Ifangumule phephe ifotho manje. Yena bani singayi kuma posta, yena bani singayi esikoleni. Ngoba ngisaba ukuthi ngimigebe ngimqaya. Ifotho mina ngingaphumule phephe I swear ngizofa lonke. Ngibulala lonke ngingeni mina. Angimele ngancane ngibheke inamba yakho. Yabona ukuthi usidakela wena bese ngaphana nawo amafayina athi mangaphuma ngomsebenzi wakho vele. Umuntu nabangani bakhe benihambe nekonke ngiyifika amafayina athi ufotho yakho yona. Ngiyakwazi ufike konke yena bani benimqosha. Ngiyakwazi mina ngafuneke konke. Mina ngisaphumule phephe nasi. Ngizokhomba umuzo notshwana. Uyasipanisha.
Angikho ngiyayelwa. Awukho. Hey, ayike sisi uzongisiza ukuthi upakishe zonke impahla zakho hambe ehlala na-unphindile. Excuse, hlala nami. Ya uzohlala nawe yethi kwakho kuduma abantu abafailile bonke abantwana bakhe abayi-4 abana matric nangomunye hlala naye ayiguphi wena ayiguphi hambe hlala na-unphindile. Manje phepheni mina ngifuna ukuba udoktor. Udoktor njani ngina matric? Udoktor kufela. Ngina matric futhi Hayi-ke sisi ngeke ibe ne-liability-ke la kwami kusho uzohambe uthole umsebenzi angazi ngoba eShoprite naseCheckers nakhona udinga imatric yenza iplani.